Zike zagobhoza zagcine zakha idamu. Hey cha, khona sengikhale kwanele. Empeleni ngikhale sekwanele. Ezami izinyembezi bese sicwebezela phansi njengenkanye eziphela bese siphenduka idamu. Senginamahloni okubheka abazali bami emehleni abangikhulisa benethemba lokuthi ekugcineni bayojabula ngami. Zike zagobhoza zagcine zakha idamu. Besigobhoza kuhle komfula ogelezayo. Sengigeza ngisho izandla phela bese ngikhale kakhulu ubuhlungu akukho okulungayo. Impela ngimncane kodwa lo mthandazo awukho omncane Nkosi ngicela uze ungawuthathi kancane. Zike zagobhoza zagcine zakha idamu phansi. Lezi ezami izinyembezi sengizigobhozisa okokugcina. Nkosi ngicela uphendule imithandazo yami ukuze nabazali ekhaya bezojabula ngami. Impela ngimncane kodwa lo mthandazo awukho mncane. Nkosi bengicela uze ungawuthathi kancane. Bengicela uphendule imithandazo yami ukuze nabazali ekhaya bazojabula ngami. Zona zike zagobhoza zagcine sezakha idamu. Sengikhale kwanele lenyembezi mntana sengicela uzisule. Sengikhale kwanele lenyembezi semehlweni ami ezigeleza njalo sengicela uzisule. Ukhumbule isililo salaba abahluphekayo, ukhohlwe isililo salaba abahlekayo. Abahleka ubuyisa ngempumelelo omunye umuntu uma bezama ukuphakama. Wena mshana uyaphakama uthanda ungathandi le ndlela ngeyakho. Le nyasuku sike sayihamba sike sababona abafokazane begila imikhuku. Hathi bonke abakampumelelo bahambe ngendlela kaSathane. Ngabe kuyiqiniso yini lokho mdali ngiza kuwe ngizozinikela ngaphambi kokuthi ngize ngingene emlingweni. Wathi ungasingenisi emlingweni kodwa usisindise okuhle usize usivikele. Ngiguqa ngiyathandaza ngibiza ubaba wasesezulwini. Ngiyathemba ukuthi ubaba uzoyiza imithandazo. Kwangcono kuthiwa siyahamba nayo izinto notanda nakubuka. Sifana nayo i-technology ngoba manje ngabe ubuka imithandazo yethu ngama-status. Uzongisiza inkosi uma ngikubhalela le ncwajana izifike kuwena. Ifike ngethemba lokuthi iyofika iphilise, ifike umqalo umphelelisi kanye nesiphetho. Iy'nyembezi engiy'khalile seziphenduke idamu. Yidamu ley'nyembezi. Umgcagco walo zinyembezi lapho khona injabulo khona ngingasayitholi ngithola konke okubi kanti mina isililo sami sakhala kangaka sengenzeni ngize isililo somfelokazi uma ngibuza ukuthi ukhalelani uthi ngikhalisa ukuthi zonke iy'nyembezi engizikhalile zivela phansi kanti kuthiwani uma uthi aziveli phansi ezaphenduka edamu lezo zinyembezi uyozibutha ngelinye ilanga. Ngihlalele ethembeni lokuthi uyozisula ngelinye ilanga. Le nkondlo ngiyibhala ngiyagxeka namhlanje ngifika kokugcina uze ufike nangephupho ungibonise indlela emnyameni ngabe sengiyabhala. Esitera Poets imbongi yabantu sonkondlo amandla enkondlo bathi ngibonge inkondlo base ngibonisa zona sala ziyaphilisa. Ndivuke ezinkulwini zobusuku, inhliziyo iyaqaqamba, ubuthongo bufiki. Yawe phelile amathemba, ubuthongo bufiki. Ngisabathe akulungi. Inyembezi ziyabongoza. Baba wethu osemazulwini.